zazi ne-Afrika kubingelela umlungu uze begode phansi naphezulu. Inkunzi ejame enhlanu thukela kwadungeka izizima. Inkonyane uMaswele unina intandane ey'phosa amanxeba le. Indoda emnyama esehlathini elimnyama. Thusi uyesabela. Yeah. So sekuyisikhathi eside sagcina namzansi ukuba sixoxe ngale ndlela esixoxa ngayo njengamanje. Umuntu besamatasa nomlando olungiselelwe ngaleya ndlela yolimi lwesiNgisi. Njengoba siye sakuveza kulolu hlelo ukuthi iningi labantu abathanda lo mlando esiwenzayo lapha kaMlando Mathix, abaningi babo basalukhuluma lolu limi lwendabuko esilikhulumayo njengamanje. Sebejwayelene kakhulu nolimi lwasemzini. So-ke sithe hhayi ake siyisebenzise, ake siwasebenzisele amathuluzi asekhona njengamanje. Ngiyazi abaningi abayithandi i-AI, kodwa sithe ake siwasebenzisele amathuluzi ukudlulisela ulwazi ne-information kubantu abaningi okungenzeka bayathanda ukuzwa lo mlando. Kodwa-ke asikhohliwe ukuphinde siwuqophe futhi ngolimi lwethu lwendabuko. Hhayi-ke sijabule kakhulu sibhalelwe laphana umfokanondaba ubaba uMbongeni. Siyabonga mfokanondaba Gagashe Luqa. Umbuzo wakho unohlonze ngoba ufisa ukwazi ngenzalamizi ulufu lwenja. Ulufu lwenja uvela ezinhlwini eziningi zezizwe. Cishe mhlambe izigaba ezintathu esiyaye sithole kuzona lenzalamizi ekuthiwa ulufu lwenja. So-ke siyazi nokho indlela esiye siwulande ngayo umlando lapha kaMlando Mathix uyabadida abantu abaningi. Siyaye sithi kunzima nokho ngoba uzothola ngisho nakhona endulo akusibona bonke abantu ababevusa umlando. Ikakhulukazi abantu ababegcina umlando ilaba ababehaya ababaziwa ngezinyosi izikhathi eziningi. Njengoba siye sakuveza ukuthi indlela thina umlando esiwugcina ngayo awufani nendlela yalaphaya eMpumalanga. Sasingawubhali phansi. Thina umlando sasiwusho nje siwulolozela siwubeka lapha ekhaya. Iyona ndlela le eyayikahle kakhulu yokubeka umlando. So kungakho siyaye sikuveze futhi asinamahloni ngalokhu ukuthi uma uzoba nombono wokuthi ukuze uzokwazi umlando wethu kumele uye esikoleni, kusakude kakhulu ukuthi uwuthole. Ngoba kuze kube manje iy'fundiswa nabantu abafundile bahlulekile ukusitholela umlando wethu oqondile. Uma impela uzohamba ngale ndlela yokuya esikoleni, isikole sibalulekile ngezindlela eziningi. Siyabakhuthaza futhi nabantwana bethu ukuthi bangasishakazeli. Isikole sibalulekile ikakhulukazi lapho usukhula, namathuba okuphila ayavela uma isikole sikhona. Kodwa uma kuziwa endabeni yomlando wethu, impela uma uzohamba ngale ndlela yokuthi ufuna ukuyela emayunivesithi uyobheka khona ngeke uthole. Bawenze ngendlela eyadida kakhulu. Kungakho kuze kube namhlanje singenawo umlando wethu oqondile. Sisalokhu sishayisana ngamakhanda. Ngisho nomunye uyayuthola ukuthi umlando wethu usobala kakhulu. Izizwe eziningi uthola ukuthi ziyahlangana, ziyaphikana njengamanje. Uzozwa umuntu wakambatha ethi mina ngisiyena, angihlobani nabantu bakaZulu mina. So-ke uyabona ukuthi uma sizoyela ngaleya ndlela ngoba ubhaliwe phansi bawuzele futhi ngomqondo waseMpumalanga umlando wethu, kanti awufani indlela ebesiwugcina ngayo awufani. So-ke kungakho-ke thina sisebenzisa le ndlela yakaMlando Mathix yokubheka ezicini eziningi indlela umlando wethu obubekwa ngayo. Futhi uma siye senza kanjalo siye sawuthola umlando wethu. Ucishe usawufane nalesi sifundo ekuthiwa imath. Lesi sifundo ekuthiwa imath impela uma umbuka umuntu eza naso ezama ukusombulula leya equation, ungaze uyitshele ukuthi akayazi into ayenzayo.
kodwa ekugcineni mase kuphuma i-answer noma impendulo, baningi abasuke bedidekile. Omunye umuntu angazathi hhayi ngeke le mpendulo ephume laphaya noma leya answer ephume lapha akuyo, ngenxa yokubona i-formula esetshenzisiwe nomkimbinkimbi bayo. So nomlando wethu kanjalo, kodwa uma sizocabangela ngendlela yokungazi ukuthi ubukhuni kakhulu kuba nzima ukuthola, kanti uzothola ukuthi izimpendulo eziningi zisobala nje, zimane zicashe obala. So-ke ile ndlela esiye senza ngayo lapha kaMlando Mathix, khona kuyadingeka ukuthi siye sihlale phansi njengesizwe siwuxoxe umlando wethu. Kuningi siyokuthola. So-ke sifisa ukuxoxa ngale nzalamizi ewuluhlu lwentsha. Uma uzobheka isigaba sesizwe samaHlubi, iyavela le nzala. Bona bathi ulufele lwentsha, abanye baye bathi ulufu lwentsha, kodwa kusewumuntu oyedwa lona. So uma uzobheka umlando wesizwe sakaZulu, uzothola ukuthi nabo ngaphambilini kuthiwa babethakazelwa ngayo le nzalamizi. Kwakuthiwa abantu bakwalufu lwentsha lapha. Uma uzobheka isizwe samaBhaca, ebesaziwa njengokuthi isizwe sakaMzilili, iyavela le nzalamizi ekuthiwa ulufu lwentsha. Usewumuntu oyedwa lona. Kodwa abantu abaningi bayadideka ukuthi kwakubani le nzalamizi, ngoba uzothola ukuthi mawubheka ohlwini lozalo lwamaHlubi, ivela njengenzalamizi yesikhombisa lapha, yesithupha noma yesikhombisa. Kodwa uma uzobheka wehla njalo ubheka kulezi ezinye izigaba, inganeno iseduze kakhulu. Kodwa sifisa ukukuveza lokhu ukuthi kuliqiniso ukuthi emlandweni wethu, ngenxa yokuthi izinzalamizi bezinamagama ngokwehlukahluka, bebengenawo amagama, bekuzinsizwa leziyana. So-ke kuphi nakuphi lapho bebeya khona, bebefike bathole igama elihambisana ney'bongo. Ukuthi uFokasi banibani ufike wenze ukuthi nokuthi nokuthi. So-ke kunjenganamuhla, njengoba nathi uyaye usithole sisebenzelana nezinye izizwe ezikhuluma ezinye izilimi, nakuba sikhuluma lolu limi esilikhulumayo njengamanje. Uzothola ukuthi lapha kuleziya zizwe ezikhuluma ezinye izilimi saziwa ngamanye amagama, bese kuthi ekhaya saziwe ngelinye igama, kwenye indawo sibuye saziwe ngelinye igama. So bekunjalo nakulezi zinzalamizi. So-ke ungathuki uma uzobona kwesinye isikhathi kuvela umlando ohlobanisa leyo nzalamizi nezinye izizwe, ngoba uma uzobheka umlando wethu sitapana ndawonye sonke. Kodwa ake sikuveze lokhu, uzokhumbula ukuthi uma kubhekiselwa esizweni sakaZulu, sidabwa ngaphansi kwenzalamizi uZulu. uZulu wayezalwa uMalandela. uMalandela siye sakuveza ngaphambilini ukuthi elinye igama lakhe kwakuMntu. Ngoba uma ubheka umlando wethu nezinye izizwe, uma uzobheka isizwe sakaKhumalo, amaNtungwa, ahlobane eduze kakhulu nesizwe sakaZulu. Bebaziwa njengoMabaso oKhumalo ngaphambilini. So-ke uma ulandelela umlando wethu uzothola ukuthi lezi zizwe zombili zidabuka ndawonye, izinzalamizi abadabuka ngaphansi kwazo ziyafana. Kwesinye isikhathi kungenzeka kusebenza amagama angafani, kodwa uma uya kwezinye zalezi zigaba zezizwe, uthola ukuthi basebenzisa isibongo esifanayo, kodwa usubheka lapho kulandelelwa inzalamizi, khona bazoveza ukuthi kahle kahle usibanibani kwakusibanibani. So-ke uma uzobheka kulezi zinzalamizi zesigaba samaNtumba kaKhumalo namaZulu esizwe sikaMalandela, bangabantu banye laba. Njengoba nalesi sizwe sakaKhumalo sivela ngaphansi kaZulu wokuqala. uZulu wokuqala obebizwa ngoluZumane lapha kwaZulu, kodwa bayakuveza selinye igama lokwakuZulu. uZulu wokuqala okuyena ozala uMalandela, kodwa ngapha kaKhumalo kuthiwa lo Zulu wokuqala, ababembiza ngokuthi bona uMbulasi, uMabaso, wayezala uMntungwa owazala uMangethe. uMangethe okuwukuthi uKhumalo. So-ke badabuka ndawonye laba bantu. So-ke uma uzobheka
uZulu wesibili ozala uMalandela, ngoba uZulu wokuqala uLuzumane, uZulu wesibili ozala uMalandela kanye nomfowabo kwakuthiwa uQwabe. Ya, uQwabe uMalandela wayebazala ngaphansi kukaMazungu, siye sizokusho njalo. Bathi unina kaQwabe noZulu kwakumaZulu. Kodwa uzothola ukuthi igama likanina kaZulu noQwabe kwakuthiwa uNozinja. Ya, uNozinja igama lakhe. Uma ulandelela eduzane lomlando, uyayithiwe uNozinja wayekhonze kakhulu indodana yakhe encane uZulu. Bese kuthi uMalandela uMdungwa, yena wayethanda kakhulu insizwa le, inkosana yakhe uQwabe. Kangangokuthi ngokwesiko lwesizwe samaNguni, kuyaye kuthiwe ifa likababa liya kwindlalifa, bese kuthi ifa likamama liya kuThunjana, indodana encane. So-ke kusho ngamanye amazwi ifa likaNozinja lalizoya kuZulu, bese kuthi ifa likaMalandela liqwabe. Ilokho kanye okwenzeka. So-ke ngenxa yothando lukanina ayenalo ngoZulu, uZulu kungenzeka ukuthi ulapha athola khona leli gama elithi ulufu lwenja. Ya, ulufu lwenja kuqanjwa kususelwa egameni likanina uNozinja, ngenxa yokuthi unina uNozinja wayethanda kakhulu uZulu, kwathiwa ulufu lwenja. Ya, so baye balichazeka abaningi leli gama elithi ulufu lwenja ukuthi lisho ukuthini. Kodwa lihlobane eduze kakhulu nonina wakhe uZulu uNozinja, ngenxa yokuthi wayenothando olukhulu ngaye. Abanye baye bathi lufuno, baye bathi kwesinye isikhathi leli gama lisho uthando ngolimi lwesiVenda. Asazi-ke abafowethu abangamaVenda bayosichazela. Uma kunjalo ngampela bayovumelana nathi. Ya, so-ke ngenxa yothando uNozinja ayenalo ngoZulu, indodana yakhe yokugcina, yabizwa ngokuthi ulufu lwenja. So kungakho uzalo lukaZulu lwaziwa ngokuthi bakwalufu lwenja. Kodwa kwakuyigama elingathandeki leli kwezinzalamizi ezalandela, ngenxa yokuthi siyathola ukuthi igama leli ilembe leqama yamalembe, uShaka Zulu, inkosi yakwaZulu eyathi mayisibusa yasiqeda leso sithakazelo noma leso sithombo. Yathi no, thina sesingabakwaNdaba manje. Kodwa akuthusi kakhulu ngoba leli lithi Ndaba kavele kwakuwomunye wokhokho babo, ngoba siyazi ukuthi uZulu ulufu lwenja wazala uMageba, uMageba wazala uNdaba. uNdaba lo asebesithakazela ngabo babamba oNdaba ezitha bona, okwakuyisithakazelo noma isithopho esasisetshenziswa abantu basemambatheni, abawuzalo lwakhe futhi nabo uNdaba ngaphansi kaMpangazitha. Ya, so-ke walithatha kanjalo, wasithatha kanjalo leso sithombo uNodube ehlezi kaMese, umfokasenza ngakhona. Wathi hhayi-ke selizosetshenziswa yithina njengamanje. Siyazi ukuthi labantu bakaKhumalo nabo babuye basithuphe kanje, bangamandaba ezitha. So abantu ababodwa bonke laba. Uma kuziwe esizweni samaBhaca, isizwe samaBhaca ebesaziwa ngokuthi abakwaMzilima, siyazi kuphuma isizwe omjoli ngaphansi kwaSamahushe. Ya, so bazalwa nabo uyena kanye ulufu lwenja uZulu. Njengoba sazi uZulu wazala uVebi wazala uWebana wazala uKhalimeshe wazala uMathikana. uMathikana inkosi enkulu yamaBhaca le, okuyiyona eyafuduka yashona ezansi, njengoba sesibathola sebelaphaya ezindaweni ezifana noHading, Mzimkhulu, njalo njalo. Izizwe zamaBhaca bahamba nenkosi yabo uMathikana, okungenzeka iy'ntambo zasey'thathwa uSonyangwe, indodana yakhe uMathikana. Ya, so-ke bawuzalo lwakhe ulufu lwenja. So kungakho kungathiwa nabo bangabakwalufu lwenja, kubhekiselwa kuleya nzalamizi uZulu. Ya, so-ke kungenzeka ukuthi uyavela ohlwini lozalo lwamaHlubi, ngoba abakude kakhulu nesizwe samaHlubi. Njengoba sazi amaHlubi
lawa azibiza ngoHadebe njengamanje, amaBhungane. Bawuza lolu kaDlomo, uDlomo wesibili. UDlomo wesibili wayewumfowabo wakhe uZulu wokuqala uDlamini, uLuzumane. UDlamini wokuqala, uzothola ukuthi abantu bakwaDlamini bayakuveza lokho, ngoba abanye babo lapho besisakazela bazibiza ngoLuzumane likaNdaba, base bazuma indaba balimele. So-ke bakubamba omalandela ngokulandela iy'nkomo zamadoda. So abantu bakaDlamini laba kodwa bayakuveza ukuthi siluzalo lunye. So-ke kona-ke akukho esingakusho njengamanje. Ukwenzeka kwezinto kuye kwenza sengazi ukuthi kunokuhlukana okukhulu phakathi kwalezi sigaba nezizwe nezibongo esikhona njengamanje. Kanti uma uzobheka umlando wangempela, hhayi lo wesikole, ngoba lo wesikole nje uma ubhaliwe phansi, abantu abaningi baye badideke bese bezwa bethi, hey, kwakuyizizwe ezihlukene lezi. Kwakukhona isizwe sakaMthethwa esizimele, kukhona isizwe sakaNdwandwe, kukhona isizwe sakaZulu. Bathi kwakumane kuyiqeqebana nje abantu abancanyana isizwe sakwaZulu. Sakhula ngesikhathi seLembe, bese bethi kwakukhona oMzolo nje. Kanti uma uzolandela umlando, uzokutshela umlando ukuthi isizwe sakaMzolo, amaTolo, nabakwaMzelewu, esingeke-ke sibahlukanise kakhulu nabantu bakwaZulu njengamanje, njengoba sesitholile ukuthi badabwa ngaphansi kukalufu lwentsha, nabo bazalwa oZulu, uZulu kamalandela uMtungwa. Abantu bakaMzelewu nabakaMzolo babehambisana ndawonye lapho kufuduka. So-ke bangabantu bandawonye laba, njengoba sazi nabantu bakaMzolo lapho besithakazela bathi bangodla ngamandla Zulu. Odla ngamandla Zulu laba. Abanye bathi bangodla ngamandla Nkosi. Akuthusi-ke khona ngoba uMtumba yena kanye umalandela elinye igama lakhe uNkosi. AmaDlamini esizwe esikhulu saseSwatini njengamanje azokutshela ukuthi hhayi, thina sidabuka ngaphansi kukaNkosi wesibili. uNkosi wesibili wayezalwa uDlamini wesibili. uDlamini wesibili okuyena kanye lo wayewu-Luzumane, uLuzumane likaNdaba umnguni, babona uNgwane wesibili. So-ke bathi bangodla ngamandla Nkosi, bazi izizwe ezizodwa laba. So-ke uma litekelwa leli gama kuthiwa abatholo laba, oMzolo, abatholo, oMtolo, oMfene yenduna. So-ke bathi bangamatholo, badabwa ngaphansi kwesizwe sabatholomi. Lesi sizwe esesaziwa njengamanje ukuthi abeSuthu badabwa ngaphansi kwaso. KwakwabaTswana laba baTswana, amaLangana. So-ke akuthusi-ke nokho ngoba bona kanye laba badabwa ngaphansi kwamakhosi amakhulu, amaHuruji. Kungakho uzothola lapho besithopha bazobona badabwa ngaphansi kukaNkosi enkulu, umHuruji. AbakaDlamini bathi umkhulunkosi. Amakhosi amakhulu laba, amalotshwa. Njengoba noMnguni wayebuyaziwa ukuthi umlotshwa, uNgwane wesibili. Umlotshwa lo. So ingakho uzothola isizwe sakaSwela, oNkosi odla ngamandla, baye bathi bona bangamalotshwa. So-ke abantu ababodwa laba, kodwa besigxile kakhulu kule nzalamizi ewulufu lwentsha, ukuthi ulufu lwentsha kwakuwuZulu yena ngokwakhe eqobo lwakhe. So-ke uma uzobheka amaHlubi kungenzeka amveze ohlwini lozalo lwamanye amakhosi ayekhona ngaphansi kwesizwe samaHlubi. Ngoba uzothola ukuthi lezi zizwe esezikhona njengamanje kuye kwaba khona isikhathi lapho ziye zaphila khona ndawonye, zingamakhosi abusa ngesikhathi esisodwa. Ekukhuleni kwazo zase ziyaqembuka ziba izizwe ezihlukahlukene, kodwa okwakumane kuyizizwe esey'hlukahlukene njengamanje zazingaphansi kwesizwe esisodwa. So-ke lokho kukhona kuwumlando, sinawo umlando walokho, kodwa kunjengoba sisho ukuthi umlando wethu uyadinga ukuthi-ke sihlale phansi-ke siwuxoxe, ngoba uyaye ubone lapho ukhuluma nabantu abaningi, ikakhulukazi abanye babo bawuthandayo umlando, uthole kuba khona ukugejana, abanye babe nomuzwa wokuthi hey, no man,
thina singesinye isizwe. Kodwa uyaye ubone ukuthi lokho kuye kuvezwe naye kakhulu ilento yokufuna ukuvelela. Ya, ukuba sengazi ukuthi umuntu udabuka ngaphansi kwesizwe esikhulu esasinamandla. No, siyisizwe esisodwa sonke. Lokho futhi kuyovela uma singahlala phansi siwubheka umlando wethu, ukuthi uzobona ukuthi kuhlehla njalo kunyuka, ikakhulukazi uma uzobheka izwekazi lase-Afrika, sihlehla njalo sinyuka, uzobona ukuthi sihlangana ngendlela ekahle kakhulu. Ya, so-ke sifisa ukuma la, besifisa nje ukumane sivezele inzalamizi ewulufu lwenje, ukuthi kwakuwuZulu lo Zulu kuqala. Okuyigama ababengalishwami kuleziya zikhathi zasendulo, izinzalamizi ezazikhona, ngoba igama elisuka kude kakhulu elisiZulu. Kungenzeka belingabizwa kanjalo ngaphambilini, abanye basebenzisa amanye amagama kodwa asho into ey'fanayo, njengoba siye sakuveza kwaleli elithi Mnguni lisho ukuthi Zulu. Mbinguni libhekisela phezulu ezulwini. Ya, so-ke siyabonga kakhulu Mzansi Neafrika. Ngithembe Gagashe Nondaba ukuthi kungenzeka umbuzo wakho uye waphenduleka, nakuba mhlawumbe sesithe ukwenaba kancane safaka nezinye izinto ebezingangeni kangako, kodwa kukhona ozokuzuza kulo mlando esiwudingidayo njengamanje. Siyabonga kakhulu Mzansi Neafrika.